Oh, angizi. Angeke ngize ngiphumelele ukuya kumembeso. Ngicabanga ukuthi noma ngabe akasi-understand kodwa ekugcineni angiyi phela. Angeke ngize ngiphumelele. Noma ngabe uyasi-understanda noma ngabe akasi-understand. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. We are back noThando Nesithembu season 6 episode 14. Yabona guys, makuthiwa ke ikhohlisana ihlomile kushiwo amakhosikazi kaMseleku. When we thought ukuthi le season was better than the previous ones, Boom Macele and Mayeni rejecting Makhumalo's invite for umembeso wakhe la ezobe ezombeswa khona uMusa Mseleku. UMakhumalo has been nothing but a good person and supportive kubanakwabo, but today guys, when she invited them kumembeso, uMacele noMayeni bathi abayi and there is no valid reason for them ukuthi bangayi emcimbini kaThobile. UMacele uthi ke yena usuphele u20 years ukusupporta uMusa Mseleku nesithembu sakhe. Bavumelana ke guys agreement yabo ukuthi after 20 years uMacele uthi akasayingeni nje into ehlangene noMseleku nesithembu sakhe, nakho konke lokho akwenzayo nje akasayingeni nakasahlangene. Uma yena yena uthi akayi nje ngoba kona umcimbi wakhe futhi umcimbi womndeni kaThobile ongahlangene naye, yena anga attenda only if umcimbi kaMseleku, kodwa nje njengoba nje uMusa kufanele ahambe ombesa kaThobile, hayi cha, yena akahlangani cho, uthi nje akayi, akangene lapho. Guys, uThobile was so disappointed ngumamkhulu. She wasn't expecting that from her based on the relationship they have, but ke kusho ukuthi ke i-relationship yabo i-one sided. As for uMayeni, uthi vele she has never accepted her or loved her since day one efika kwaMseleku, and akummangazanga sidala ukuthi uMayeni athi akayi kulowo mcimbi. Abanye ke bathi uThobile akahlehle kubo, but guys, if something is not in you, ngeke ukwazi ukuyenza. UThobile must just remain herself, angashintshwa abantu. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.